radio that makes you happy. Inkezo. Dukalatha sengikhona sengibhathi kuyona channel yakhe ehamba phambili ngezo mina ke uveze ngithuthunga ngakhumalo bathi last born yamagumed mhlambe emangabe usemusha like hands uphinde ngicela nje show to subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu bashaya amakhala lapha mayelana nemoto kaKhuzani Ndlamlenze umfoka mphungo sokhumbule ukuthi insiza engolisihlanu lesiphuma kulona kadlisika lapha noma ceke wemoto entsha shay 40 entsha ephume ngayo lapha no2023 kuthiwa ke lezi moto impela sithele kulo leli viki esiqhamuka kulo nje izikade sitheleka lana eMzansi Afrika lana abantu abaningi engathi abayikholwa lena eyokuthi zifike kuleli sonto leli uKhuzani kwistatement afika wasibhala uze wabhala nokuthi uyasola mhlambe uyena umuntu oqala omnyama oqala nje ukuyishayela lana eNingizimu Afrika abantu abaningi abayikholwa leyo bathi uKhuzani unamanga lapha kuzokuthi nje kuloko kusherishwa lapha ipost endala lapha yaka December 14 ngo2022 lapha ayifake lapha Rich Ford wase Richards Bay lapha uchaza ukuthi le moto isithelekile lapha eNingizimu Afrika abantu abaphume ngobuningi babo bazozithenga lapha ke bese sabalale post enkundleni zokuxhumana lapha abaphikisa wona umbhalo ekaKhuzani ukuthi le moto iyatheleka kulo leli viki lasazi ke ukuthi which kuphi okuliqiniso mhlambe ekungenzeka le moto ayifani nalena efaka uKhuzani kwazise futhi khona enye i40 eEverest ekhona lona kodwa ke bathi ayifani nalena mhlambe kuthini kwakuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi hlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini olwakhuvo ngalolu daba nganza kwethu ke siphinde futhi sihlangana kuvideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo ora ke ngiyabuya futhi ningakhohlwa ukungilandela ku Facebook @redngezo nisiphatha kahle nembuso olunandi ngithanda kakhulu.